bathi ukhumalo umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu omyenga ngendaba udonda intombi ngesizulu. Kulukuthi ukhalatha sengikhona sengiphakathi kuyona channel yakhe hamba phambili kezo mina umfeza kuntuthunga akhumalo bathi ilast bona amakomenti mhlawumbe mangabe usemusha like kanzo phinde ngicela nje show ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke silokhu sikhona njalo esiniphathele indaba ezihamba phambili namhlanje ke mangabe sibheka lapha ngifuna sibheke udaba oluthinta lapha insizwa Duncan. Siyazi ukuthi lezi insuku ziyabuya lapha phakathi kwazo lezi insizwa no Big-Zulu lapha no Big-Zulu uke wayisusa impela lapha nawo ke ngiyakutshela wena umntalabho osuka lapha ungafunga ukuthi kusemabhinceni lento umntalabho impela esigcina kakhulu lapha emabhinceni siyazi ukuthi ihip hop ukudala impela lapho ukakudala jwana khona ngalolu hlobo kodwa nje lento Big-Zulu ngathi impela uyibusile lapha ngengoma eke wayikhipha lapha 150 buzz lapha nekade khona ezifaka enyameni ekuzo lezi insizwa ke uDuncan naye usevele wakhipha ingoma lapha eziphendulele ezidalabhela kuye lapha uBig-Zulu lapha ziningi nje izinto ayishila impela ezinye zazo ngiyasaba kwanami lapha ukubalela ukuthi xhegu elaseBergville lapha nobuso oboyingqwembe nentshebe ngathi intambo zebheshu lapha nesho kuye ke uBig-Zulu ngendaba eyokuthi unentshebe bathi intshebe yakhe engathi intambo zebheshu nanokuthi ucabanga ukuthi rap isicathameya nomlomo wakhe onuka intelezi ke siyazi ukuthi uBig-Zulu ensize ekholela kakhulu lapha ezintweni ezesintu lapha ke wasesho ukuthi umlomo wakhe unuka intelezi ke wasembiza ngokuthi uyisitabane esho ukuthi uphosa njengethekeni inkabe enjani epakishile lapha khona okushaya amanzi somizi angasho naye lapha ukuthi ushuni womfazi lapha kuningi yabona impela mangabe kuthiwa zakhala lento isiyande kakhulu lapha emabhinceni kodwa nje ayi usifakile impela enyameni lapha uDuncan lapha washo ukuthi akakwazi lapha ukurapper urapper ngathi uyabala lapha namangabe rapper wabalula ukuthi udla igazi labanye abantu lapha without ama feature kuyambhedela izigoma uyasithenga kanjalo futhi nama views ku YouTube uyawathenga lapha nasemsakazweni uyagwaza Big-Zulu lapha osho ukuthi indlala la kuyo lapha udla amandla kaQuest lapha okusho ukuthi kukhona mhlawumbe ukushaya amanzi ukuthi indlu noma mhlawumbe emalini thizeni kaQuest asazi ke and futhi kuningi ngibuka ngathi kusazophuma lapha noma kusazokuthola lapha wasetshe uhlanganiswa ikhaveli isicathulo sempatha we hayi ngiyisaba ke lena ngiyisaba impela lapha impela emabhinceni ngendlela impela azomjikela ngayo amabhinqa lapha mangabe ethi khavela isicathulo sempahla bafethu ziyakhala ziyahawula bayahamba lapha uBig-Zulu ekuthiwa uyadonusa ngathi uthengisa ngaleyo mpahla leyo yasemuva engisaba ukuyisho lana emoyeni lapha nakuthiwa wathatha imali tournament wawuyedla nomndeni wakhe lapha ngoba ungugwambela kwesakhe uzokhumbuleka tournament ke yaba khona amabhinqa kanjalo lapha ne hip hop ke nenye futhi eke yaba khona nje insukwini kuthiwa ke uBig-Zulu wathatha lo mali wahamba oyidla nomndeni wakhe ngoba lapha ugwambela kwesakhe lapha ekubalula nokuthi ke ubuso bakhe bunale umpahla izinza esho khona lapha ngicela ukuthi ekhuluma ngendaba ukuthi ngoba nakho unobuso obunentshebo lapha akakwazi ukuziqalela kwakhe lapha ugqokisa okwenyoni ugqokisa okwempatha njengoba egqokisa okwamabhinqa wasesho ukuthi uyilento emhlophe kwinduku yomfana ongasokile lapha kuningi nje mhlawumbe ngicanga ukuthi mangabe ufuna ukuzizwela ukuthi umdise wathini ngolimi le hip hop lapha ungahamba impela ngizoyifaka ilink iyale ngoma ngezantsi uhambe uyozizwela ukuthi zikhala zithini lapha mangabe ezifaka zonke enyameni kuningi impela akukhulumile lapha kwamahlazo engengikwazi ukuthi mhlawumbe ngibalule ngakunye kodwa nje mhlawumbe mangabe ufuna ukuzitholela ukuthi kuthiwane awuvele ushone khona Duncan ihloko sengoma sithi big ndoni lapha kanjalo sithi uMngcwabo mhlawumbe kuthini okwakho kuphawula mhlawumbe usuzwile noma usazoyizwa hlala lapha eku-comment section sidingide lolu daba kodwa ke mina ngiyabuya enamanye amavideo alandelayo ningakhohlwa ukusubscribe nokulike nokushare okuyikhona engicabanga ukuthi kukhulu kunakho konke nisiphathe kahle nibe nosuku olumnandi ngithanda kakhulu.